Yeah, yeah. Awu yeah, yeah. Yini lo yenza lekhaya mangekho? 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 Hawu mzala mfethu. Awe mzala wami. Hayibo. Ngiyaphupha ngibonani ngamehlo ami wena lo? Hayi mina wemzala, hey awuphuphi. Hayibo. Hayi inkosi impela lo nyaka lo mzala uza nezinto ezintsha impela. Masibona abantu esikade sabagcina nje. Hayi kona kade yagcinana mzala isazana eyi. Hayibo mzala isidukeleni mzala. Bambe nalo ithambo mzala. Kuyaphileka nje kodwa mzala. Hey siyaphila mzala kunjani kuwena? Hawu mzala akusizi ukukhala mzala. Basaphila nje kodwa ekhaya mzala. Hayi bona bayaphila mzala eyi. Okwasho ngikhumbuze mzala wami yazi. Ake ngikhiphe ifoni yami ngithi ukubafonela ekhaya ngibatshele ukuthi hhayi sengifikile ngihambe kahle. Oh ya hayi. Awubafonele mzala ubatshele ukuthi hayi usufikile impela usuphephile manje mzala. Mzala wami ngicela ukubuza mhlampe isikhwama lesi sami ngingasibeka ngakuphi ngenzela ukukhipha ifoni. Oh hawu ize kakhulu mzala. Yabo nje uma ujika la mzala kuneminyango ebhekene la uzongena kulo bheke ngezansi wena. Oh hayi. Okay ngiyabonga mzala. Ya ya mzala. Oh imali mzala. Awusho. Indaba mzala ifoni yakho wena mzala uyihlalise esikhwameni mzala ngoba phela ngithi ibhluwe lakho nje linamaphakethe amahle kabi mzala. Hey wemzala eyi bengenzele amaphara angasekhaya mzala wami. Phela ifoni awayibheki eyi. Njengoba ngibona ngiyifaka esikhwameni nje ngenzele wona ukuthi methetha yangikhuthuza vele angayitholi. Oh hayi. Ngiyakuzwa mzala kusho ukuthi baxakile labafana abangakini mzala. Baxake kakhulu mzala eyi. Manje mzala usho ngalabo unjani ubugebengu? Ah mzala ngabe ngabasukela mzala ngala. Hayi ngabe ngabasukela impela mzala. Kodwa phela mzala ngeke ngize ngibe nayo nami ishow mzala ngoba phela ngisuke ngingekho nabo ebusuku mzala. Ha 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 ha. Hey mzala, engathi kungcono ngempela ke ngala. Hey phela ngale wemzala kudlala inkunzi ibanjwa 24/7 alukho la mahhala. Ha, jo, hayi ngeke ke mina ngeke ngilungeke nje mina lapho ngirayidi ngile emakhaya ke mina. Hayi wemzala, kuyadingakala ukuthi uphumela ngaphandle mzala ubuke indawo. Ukuthi ukubona nezintombi ezintsha mzala wami, uyayibona leyo nto leyo. Ukuze uzothi ukuwasha namehlo phela. Hayi ngeke mzala Mina mzala ngizogcina le mbumbulu mzala. Futhi mzala mina izintombi zasemazweni angiyifuni mina mzala sebekhale kakhulu ngazo bathi ziyabheda. Hayi wemzala, ungakholwa ngokuzwa ngabantu mzala wami, uyayibona leyo nto. Kuyadingakala ukuthi nje uvesane ufuna ukuzibonela wena. Wothi ufika nje lapha ngelinye ilanga uvesane ufike uchazeke ubone izintombi ezinhle lapho uvesane ungafuni ukubuya. Yabona ke mzala, iyona ke mina into engayifuni ke leyo mzala. Ngeke phela mina mzala ngibe yibhunguka mina mzala. Ngirayidi ngile emakhaya mina. Hayi mzala, ubumnandi nje kuphela. Yabo mhlazane waye eThekwini, uyofika uhlale khona kuthi mase sekumele ubuye, uvele ucabange ukuthi eish konje ngisabuyela emakhaya ngiyobona izinkomo nobulongo, uvesane ugcina usuhlala khona eThekwini usunqena ukubuya. Hayi ngeke mzala, ngeke nje ngibe yiphunguka mina mzala. Ngirayidi ngila mina mzala emakhaya mina mzala ngeke. Futhi noma kuthiwa ngiya futhi eThekwini mina mzala ngeke ngibe uthathekile mina. Wemzala, yazi ngineshow bonke basho njengawo uma besuka la emakhaya beye eThekwini. Bese behluleka kanjani pho? Shuthi phela basuke bengekho ke serious labo mzala. Yabona thina mzala sikhuliswe ngendlela engafani mzala. Uma ukhuliswe ngenhlonipho uyakubona ukubaluleka kokuthi kumele ugoduke mzala ukuze namadlozi phela akubone ukuthi ususekhaya ajabule futhi. Hayi mzala, ngesiqede. Hayi ngingenela ngaphakathi ngibeke isikhwama sami khona ngizobuya nesihlalo ngihlale phansi. Ekhathalekile. Oh hayi, ngiyakuzwa mzala. Phela mzala ungakhohlwa ukubafonela ubatshele ukuthi hayi usufikile and futhi ususafe usemagcekeni manje. Oh hey, wangikhumbuza mzala, bese ngikhohliwe. Hey. Ya. Khumbula esikoleni ke manje. Hawu. Wena wakhumbula esikoleni elikanje kwenze njani? Kuyabhora mfethu ekhaya. Hey ngeke. Kubhora kanjani kini nibaningi ngoba phela ngithi la ekhaya la kubhora khona ngoba sibancane. We, ngoba uyazi ukuthi njengoba sibaningi kanje iyona into edala ukuthi kubhore ngempela ke leyo. Kanjani manje Thando, cela ungenze ngi-understand ngoba manje angi-understand. Yazi mfethu, sisanda, imina ngedwa intombazane ekhaya. Ngingungwa abafana bodwa. So iyona into edala ukuthi nje ngibhoreke, angithandi nje futhi ukuhlala nabo. Hey plus kini ayikho intombazane, shuthi kumele uhlezi uzovakashela mina. Ngoba uyazi ukuthi ngiphume kanzima kanjani ekhaya njengoba ngila. Ekhaya abafuni phela ngiphume. Obani abangafuni, obhuti bakho noma abazali? Kabuye kubo ba. Eyi, obhuti bami, abazali bami mfethu ba-right baphole enhloko. Inkinga nje, hhayi abafethu abayibekile phansi mfana. Plus ubhuti wakho usheleni mfana akafuni ngawe. Yabona-ke nje loyo uyathanda mfethu ukuzenza ubaba, akayikhohliwe ubaba wami uyathanda ukungilawula angibuze ukuthi ngiphumaphi, isona sikhathi sokubuya lesi bla bla blana. Yoh, oh mfethu uyangicika mfethu, uyangicika ngifuna ukungasho. Hhayi mfana usenkingeni mina ngincamela kona bandla ukungabi nobhuti nothi ngibe nobhuti abafana njengabakho osheleni. And mina ngikhumbula kahle shem beshaya ubhunu ngenkathi ekushela. Ngiyabonga. Yabona nje lapho banginyanyisa kabi angifuni ukuqamba amanga. Yabo nje mfethu usheleni kwaze kwaphela isonto lonke singakhulumisani ngikutshela. Wagcina enze njani? Waxolisayo kodwa? Hayibo, kuphi khona? Into leyo uma esuke yenza usuke yenza ngenhloso, akaxolisi nje nhlobo. Hhayi mfana usenkingeni ye wena. Yabo nje mfethu ngithwele ingqinsela yegwinya, sathi isigaxa segwinya. Into vele mfethu ingcobe kakhulu ukuthi mfethu uShumi besanamsekela usheleni kule kulo msangano wakhe. Hhayi mfana usenjeni. Manje lo munye wenze njani-ke? Usho ba uMthunzi? Umthunzi. Uthi uMthunzi, uMthunzi akanasay mfethu kuyo yonke lento eyenzakala lana. Uyambona nje nawe ukuthi akayithandi kodwa nje osheleni benoshumi bayathanda ukuthi bamfake. Yo, ayi ngaze ngamzwela nkosi yami uMthunzi. And uyabona mfethu ukuthi uyathula loya mfana. Ya kona uyathula mfethu yabo ngisho sixabana akayingeni nje iy'ndaba zethu sinosheleni mfethu anayithulela ayibukela i-T_V akayona nje lento abamenza yona lapho. Awu nkosi yami ngomthunzi, I feel pity for him yazi. And mfethu muhle ubhuti wakho. Ngasemhleni. Muhle ubhuti wami. Muhle ubhuti wami. Ya muhle. Kodwa mfethu uzoyenze njani ukuze aphume kulezi zinto zosheleni? Mfethu angazi. Yazi kube bengazi ngabe kade ngamkhipha. Hayi nisenkingeni shame nomthunzi wakho. Ayisuka, wow, ngiyamthanda ubuhle bakhe. Baba, ugcina ushaya indiva ngampela yokuthi sihambe siyovakasha lapha komalume nje kuvalwe iy'kole. Hayi mina bafa ngizwa kahle le nto. Afo yini ongayizwa kahle? Buka la zalo. Yabo mfethu lapha kuzobe kumnandi sobe siphelele sonke isizukulwane sikakhulu and futhi ney'kole zizobe zivaliwe. Ikuphi inkinga yakho? Engeke bafa. Ufuna siye omalume, funa sihambe kahle sodwa thina. Hhayi le nto kuyoba ngi-traffic lapha. Traffic yani bafa awusho. Kanti banani omzali? Abanalutho mzali. Yini ufuna kubona yini? Bafa kade ngabagcina mfethu. Kumele sihambe sisize ukuyobabona. Hawu. Hamba bafike kubona, hambe nomthunzi. Mfethu, mfethu mina sisihambeni sonke nje. Hayi mina bafa ngiyilapho mina. Hawu bafa. Bafuye uThando. Bafa, ngabe ngisengeyimithi nami angimazi. Uthini uthi uThando akekho endlini akekho ethoyilethi? Sho Skuta mfethu. Skuta, awufange ngibone i-remote. Hayi angiyibonanga. Yo, ngabe kephi? Uskuta, ubagcina umbone ebuka i-TV. Oh, usisithando hamba uyibuze kuyena. We, uThando uyazi akekho. Hayi, ngikazi-ke mina. Noma mhlawumbe amibheke lapha e-dining room, mhlawumbe ikhona. Uma kuwukuthi ayikho kusho ukuthi uhambe nayo. Hayibo. Kanti usisithando uyagulana ngihamba kanjani i-remote? Kodwa mhlawumbe uyishiyile mina ongayibonanga yazi. Hhayi, angikazi-ke. Noma buka uyibheka lapha kule ndlela kuyona, mhlawumbe isey'ngubeni ade ey'gqokile. Oh, yazi angicabanga ngathi ngiye khona. Sure. Uzongilethela inkinga ungama akasangiboni ngempela ungama uselala malunde. Hayi umzala wami sengibafonelile ngabatshela ekhaya ukuthi hhayi sengifikile ngihambe kahle. Oh hhayi, kuhle lokho mzala. Ima kwemzala, usuke usubambile vele ngale sengisholo ukudla phela kwa ngathi la endlini kusaphekiwe mzala. Oh hhayi, khululeka mzala wami vele angikalamba kwamanje. Oh hhayi. Hhayi kwangcono-ke mzala kusho ukuthi mhlampe uthi usulamba mzala kuyobe sekuvuthiwe nokudla. Hhayi akunankinga mzala wami. Manje mzala usho esikoleni kuhamba kanjani? Hawu mzala kuyancengeka akufani mzala. Noma kubheda nje kodwa hhayi akufani mzala. Hawu. Akufani futhi kuyabheda. Into enjani-ke leyo mzala? Hawu phela mzala sengisholo ukuthi nje kuyafeyileka ndoda. Eyi. Hhayi, into zakhona-ke lezo mzala. Eyi, nami ngibuye ngithi ukubambeka kancane. Hawu kanti siyafana. Kodwa-ke mzala akukho-ke kubi kangako mzala. Ngoba sogcina sifikile le sifuna ukuya khona. Nakanjani mzala wami? Ngenkani futhi. Ya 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 mzala. Ya manje usuwenza ugrade bani-ke? Eh mzala ngisabambe ya grade 10 mzala nakhona unzima. Eh. Wena wenza ugrade ba mzala? Hayi, ungakhali kakhulu mzala. Nami ngenza wona ugrade 10. Hawu mzala, kanti siyafana mzala dlalela amakhosi soba u2. Dlalela amakhosi kanjani mzala? Phela ngiyawuthanda umtawunge. Hawu mzala, sengisholo ukuthi phela sidlalela i-team edliwayo nje. Hhayi mzala, ungakhulumi kanjalo ngeKaizer mzala. Idlale kahle kabi le season edlule nalezayo futhi uzobona uzoyithatha iligi. Hawu mzala, kanti usaphatha iKaizer mzala? Ya, ngumtawunge mina mzala. Hawu mzala, kwase kuphela amathimu nemzala uzukhetha iKaizer kodwa mzala. Hawu mzala, kwase kuphela amathimu kanjani manje? Sengisholo phela ukuthi-ke mzala-ke uze ukhethe iKaizer kodwa hhayi futhi hhayi asiye kanjalo mzala ngoba manje uzoziye kude kakhulu. Hhayi asiye ngempela mzala ngoba athi izosixabanisa le ndaba le. Ya ya. Manje awusho-ke mzala. Zikhona nje kodwa iy'ntombi ngala? Hhayi khona mzala. Ukuthi nje mzala angiyiboni mina mfethu ukuthi yikhona ey'right angazi noma mhlampe lokho kwenziwe ngoba ukuthi ngikhule nazona. Hhayi kwenziwa ukuthi ukhule nazo namzala. Yabo nje nami ungafika ngasekhaya efolweni ungafike nje mina ngikutshela ukuthi hhayi azikho iy'ntombi. Kodwa uma usufika wena ungavele ufike uhlanye. Oh hhayi, shuthi into ekanjalo-ke impela ake ngithi mzala uzoyibonela. Hhayi musho kanjalo mzala, shuthi ngizoyibonela. Ya ya ya. Hayi bo wemzala, usamkhumbula lo mfana lo ongilamayo umopho lo engizalwa naye kuma? Usho yena muphi? Lo engagcina kufika la esamncane? Eh awu usekhulile phela manje. Hhayi ngicabanga ukuthi sangingambona ngoba ngesikhathi ngihamba la wayengemncane kakhulu. Wayela ko 6 to 7 years kanje. Hawu usekhulile manje awume ngimbize. Awume kancane wemzala. Hey yazi umzala angisaphathanga noma nginandlini noma kusama-chips aney'ngane. Kunganjani sithi ukuphuthuma esitolo uma ngikude? Hhayi akukho kude kakhulu mzala, akukho nje kude kakhulu. Singahamba nje mzala khona uzosasubona nendawo. Oh hhayi, angingene la endlini ngithathe imali bese siyahamba. Oh hhayi, ayikho inkinga mzala. Awu mzala wami. Oh yeah. Yeah yeah. Skuda, bakephi obhuti? Basekhaya sisi. Awubazi bakephi nendawo? Baphambi kwendlu enkulu. Yi lili inkosi yami. Uyaphi wena? Ngisathunywa esitolo. Okay. Yabo indaba yothando nje. Webafo, Thando akekho umfana omazela yena. Hhayi ngeke bafo ngabe ngiqamba amanga akekho zalo. Koba kuhle-ke. Manje usho loya mfana impofu sagcina simshaya pho wenza kanjani? Cha lokhuya bafo akaqhubekanga loya noThando ngingazi kodwa phela bafo mhlawumbe baqhubeka ngasese kodwa mina angikaze ngisole lutho. Hhayi koba ngcono. Uthando bafo ngiyazama simkhiphe ebafaneni kodwa yena uyifaka ntshi. Bafo uThando no udelela kakhulu kodwa wena myekele. Thina somkhipha ngenduku ebafaneni ngeke sidlale uThando. Kodwa bafo kumele sishaye yena thina kufanele sishaye abafana abamshelayo. Ayi sasazo. Bafo nangu lo. Hey wena, woza la. Hey wena, uphumaphi? Ngiphuma esitolo. Kowenzani? Ngiphuma kothenga. Hawu kanti kwenziwani esitolo? Imali. Yini ndaba ungathumanga usikude ngoba phela uhlezi uthuma usikude. Hawu ngithe angeke ngimphumuze ngiyihambele mina. Kusho yena usekhathele? Cha akashongo. Phela akayona ingane yami ngeke ngihlezi ngithumana naye ibandla. Manje awusho uma ubona mina ubonani? Ngibonani kanjani manje? Wena ubona mina ubona isilima noma ubona ilima la? Eyi lima kanjani? Cha angiboni ukuthi uphume endodeni wena. Hayi bo, iyiphi le ndoda okhuluma ngayo? Ngikwazi laphi-ke mina amadoda akho-ke mina. Hayi bo, lipati lamba. Hayi bo, ngiphuma esitolo mina akukho ndoda. Hawu engiphuma kuyona. Wena Thando wena, umkhuba wakho ngizokuqeda ngenduku uyezwa? Hayi bo, hawu. Noma ungancimfa le nto yakho ngizoyikhipha ngenduku uxoxele mina. Bafo, othathando sebancike bengabe bekhuluma nathi. Khululeka bafo ngizomkhumbuza ukuthi ngimdala kunaye. Yajwayela le ngane. Ajwayela le. Wemzala, konje uthe intombi zikhona ngala noma azikho? Hhayi zikhona mzala ukuthi nje mina ngiyibone right. Zona-ke mzala lezi ey'khona zitholakalaphi ukuze ngizokhetha? Ey mzala, ey ayiphumi mzala phela la kusemakhaya mzala. Ewu kwanzima-ke mzala. Manje uma ufuna ukuyojola wenzenjani la? Hawu phela mzala kuba lula phela mzala ukuyithola mzala uma usuyibamba kodwa uma usawugebha hhayi kuba nzima ngempela-ke mzala. Eh engathi kusazoba nzima impela mzala. Manje mzala nolova bayayivalela la? Hhayi, e-e bakhona mzala indaba. Hawu, baphi bo nje bacwebe kangaka nje? Hhayi phela wena mzala ngithi iy'kole y'valiwe mzala ngicabanga ukuthi abaningi mzala bahambile bovakasha abanye mhlampe bogembula ngale kabibo. Kuyezwakala mfowethu, kuyezwakala. Manje mzala awusho, ukurekhoda kodwa niyarekhoda kodwa noma nigcina nje ngakho ukufaka ama-CV niqashwe bese kuphela kanjalo? Hhayi mzala hhayi, iy'titi ey'ningi mzala ngala ay'rekhodisani mzala kusayiwona nje umcabuzo mzala. Hhayi ngathi kusazoba nzima-ke mzala. Ngathi ngize ngahloma kangaka phela ngithi hhayi ngothi ngiphinde emuva nje sengigoduka ngoba sengishayile nje sengirekhodile noma nje i-EP nje noma i-single. Hhayi lutho-ke mzala. Yabona-ke mzala la muzi uzothi ufuna ukukhipha udoti mzala hhayi uyikhiphela wena mathupha. Hawu, uyikhiphela wena kanjani manje? Hayi bo mzala, ukinya inyoka mzala. Hayi bo mzala, nawe ukuleyo team? Ya mzala ngikuleyo team nami. Futhi nje sonke le ndaweni sikuleyo team. Hey, engathi niphile enye impilo-ke la. Hey, hhayi asambe mzala eyi. Hhayi asambeni mzala. Kodwa kusalayo mzala nawe uzogcina uyikinyile inyoka ngoba phela kule ndawo le hhayi asirekhodi ngala mzala. Awe sikude hamba kanjani? Sho kuhamba kanjani? Ayi ku right. Ethiwanini kobhuda. Eish, angazi mfana. Wamgcina nini umopho? Ngamgcina isikhathi kuvalwa iy'kole, wena wamgcina nini? Nami ngamgcina isikhathi sivala esikoleni. Hayi bo. Ucabanga ukuthi kumele usengibheke omunye? Ya mfethu. Kodwa uma ucabanga akavakashile njengoba ivaliwe iy'kole nje. Hayi ngeke ngicabanga kanjani ngimkhumbule evakasha mina. Oh hhayi, anginankinga-ke siya komqalaza khona sosuke sihlele nokuthi siya nini kobhukuda. Hhayi asambeni. Hhayi manje mfethu ngisathunywa esitolo. Hawu mfethu uma engekhona manje izobe nini? Mfethu ngizobona uma ngifika ekhaya. Noma yazini, asiveleni sithini kusasa kombono ngoba vele selishonile elanamhlanje. Ah okay ayikho inkinga mfethu. Ya mfethu angiphuthume la esitolo. Sogcina ngomjolo. Qale wenze lokho ngithembisa kona. Hayibo, lethando mfethu. Yini manje lento yenzayo ungigilelani mfethu? Sengenzeni ke futhi manje? Ifihleleni mfethu i-remote. Yazi ukuthi sengishwebe okhokhomeloni mfethu. Remote. Remote konje ngiyibeke phi? Hamba uyibheke ekamereni kule blade ngigqokile izolo. Hayi khululeka, sengiyitholile. Abo bengithi awukayitholi. Hayi bo, ngithole nencwadi yabhunu lapha ebhlukweni lakho yazi. Incwadi yabhunu. Incwadi ebithini le? Hawu, kanti wena wazi ithini? Hayi bo, angazani nancwadi mina. Hayi okay. Incwadi ebithini leyo? Hawu, ile ncwadi la esikhona uyakuthanda wena uyiphakade lakhe. Hayi bo, uyangihlanyela loyo. Hayi bo, hawu, hayi bo. Futhi asengiba la ncwadi la okhuluma ngayo. Incwadi ingale ebhlukweni lakhe. Hayi bo, athi ngiyayibheka. Ha. Angiyitholi mina le ncwadi okhuluma ngayo. Hayi bo, ibhekisisile nje kodwa. Ngibhekisisile ayikho. Mthunzi. Hayi bo mfethu, bengidlala mina akukho ncwadi la ngale. Hayi bo bese ngisho ukuthi ubhunu ngabe ngisuka ngaphi. Futhi nje akasangifuni ngabe sele nina namshaya. Hayi, wenza kahle futhi ngoba uShelembe besazomphinda. Isho phela nawe ukuthi uzomphinda ngoba phela nawe wamshaya. Hayi bo, ngamshaya phela mina ngoba ngangiphoqa. Qhubeka ngami ngangeke ngimshaye. Mfethu inesicefe lento abayenza iyangicika nje angifuni ukungasho. Ncese mfethu, yona inesidina ngempela. Babona ngoba nakhu bebadala singesikwazi ukubenza lutho. Otherwise mfethu ube imina omdala, ngaba yenziwa yonke lento le. Ngoba nabo bayakwazi ukushela amantombazane asemzini yabantu, kodwa uma sekufanele kushelwe wena bayakhala. Cha nje bajwayela mina kabi laba. Babona ngoba nakhu bebadala ngeke ngize ngikwazi ubatshela ukuthi bangijwayela kabi. Cha bona banesicefe nje bandla. Ngisashelwa-ke mina manje. Ngazi ukuthi ngimubi-ke ke ke mfethu manje. Ayi ngeke ayi. Hawu. Ncese mfethu, kodwa sithembe ukuthi bazoyibona lento abayenzayo ukuthi ayinasidingo kanjani. Ngathi bangasheshe bayibone ngoba phela le ndawo ayenzayo inesicefe nje angifuni ukungasho banesicefe nje ngeke ngize ngikwazi ukuyimela mina. Hayi, ncese mfethu. Imali, vele wena uphumaphi? Kade ngiyobona usisanda. Oh, hayi, okay sure. Udale nje ungibuka emehlweni. Oh hayi mzala, usungababiza abashana. Oh hayi okay mzala. Hayibo mzala, akubona abashana mzala abafowenu. Kuyafana mzala, abafowethu kusabashana. Hayi mzala. Phela mzala ngenzela ukuthi ngisheshe ngicacisele mzala ukuthi laba ya yilaba abazalwa uma. Yabo mzala. Hayi ngiyakuzwa mzala kulungile. Awubabize mzala ngibabone. Oh. Wemophu. Wemophu. Wozani lana. Ubize nomabhozo lapha. Hey khona nomabhozo hey. Sengifisa ukuyibona le unkabe ebizwa ngomabhozo. Hayi mzala. Mhm. Hayi mzala. Intombazane leya mzala. Hayi bo mzala. Intombazane ebizwa ngomabhozo. Hawu nomzala phela ngithi le emakhaya mzala thina sibizana ngama-nickname mzala njengoba nami ngiwusinqadu nje. Hayi bo mzala. Oh. Hey niyaphila. Yebo bhuti. Oh mzala-ke abona-ke lowo mzala umfethu lo omncane mzala lo engicathi wahamba enawo 6 years 7 years bese kuzothi-ke lo mzala-ke udadewethu lo omncane olama nangu umopho. Hawu, anibambe ithambo, anibambe ithambo. Ya, ya, ya. Hayi ngilipha ama chips. Ngiyabonga. Ya, hayi, ngicela ngingakhululeka. Siyabonga. Siyabonga. Hey, sekhule kangaka ingane. Hhayi ikhulile iy'ngane mzala, ikhulile iy'ngane. Buka umophu manje, abomophu singabamba nayo impi ivuthe nje pu pu pu. Hhayi ngabambeka impela usekhulile. Hey. Mzala hawu. Ukukhula kwey'ngane mzala ubala kabi. Ngibona wena. Ngibona wena. Mina ngichaza musungibheka. Musungibheka. Lamehlo makhulu. Makhulu khulu. Mthunzi uyaphila? Ya wena? Ngi-right. Awukazi umbona uSkuta? Mhm, bengakaze ngimbone. Awuhamba umbheka lapha ekamerweni lakhe. Okay. Imaka, ufunani vele wena kuyena? Ngifuna umthuma esitolo. Hayi bo, usukudlala ngengane wena, sungaze uyivuse nje ngenxa yokuthi ufuna ukuyithuma esitolo. Awuziyeli ngani wena vele? Kuthiwa ngingayeli mina. Hayi bo, mlinde kaze avuke baba, ngoba nawe uyazi ukuthi akukho mnandi uzovuswa ekutheni kuthiwa gijima uye esitolo. Wena uqinisile, kodwa ngeke ngize ngikwazi ukumlinda ngizoyela mina. Oh hayi. Indaba vele wena ubufunani? It's girl stuff. Oh hayi. Okay. I've tried it out to be more than TP. Seems like I lost, but you still love me. Chaza musungibheka. Musungibheka. Lamehlo makhulu. Makhulu khulu. Vele ngikuthande kakhulu. Mina ngichaza musungibheka. Awu, hey mzala. Suvukile ekuseni kangaka. Hawu mzala, phela thina mzala sabasemakhaya thina mzala sivuka ngo-6. Asifani nani ninivuka ngo-9 mzala. Hayibo. Sekuwonani manje mzala? Hayibo mzala. Ngathi sekoshaya u-10 manje mzala. Hey. Umuntu useliwe ke namhlanje. Phela mina ngiyashesha ukuvuka. Hhayi mzala mzala. Ungachazi mzala vele into enifanele nina mzala ngale emalokishini ukuthi nivuke ngo-past 9 mzala. Hayi ngeke mzala. Mina ngivuka ngabo 87 kanje. Hhayi ngeke ke mzala. Kodwa hhayi shuthi lento oyishoyo mzala sesizoyibona kusasa ukuthi iyona. Hayi khululeka mzala, ayikho inkinga sobona kusasa. Azo mzala ngisafuna nokugeza ubuso yazi. Oh hawu mzala. Yabo mzala uzophuma nje la khona uthule ithola mzala. Uthathe wona ugeze ubuso-ke mzala. Oh hayi kulungile mzala. Hayi ngithathe izinto zami lezi. Wemzala, yazi ngikhohlwe isixubho sami phela le ekhaya. Asikho esikhona mhlambe la esiyisipele. Welele. Hayi ngeke mzala. Ngabe ngiqamba amanga. Asikho esikhona mzala ngoba phela kade sikhona sithathwe umophu nje ey'nsukwini futhi umophu uyilahla njalo-ke ixubho. Eish. Ngizoyenze njani ngoba phela kumele ngixubhile. Hayi. Kanti-ke mzala-ke ungathatha ilahle lapha lade sibase khona izolo uxubhe ngalo. Hayi bo. Ilahle leli lomlilo leli mnyama. Eh, lona impela mzala. Hayi bo. Amazinyo amazoba njani nje lapha? Hawu mzala azoba mhlophe amazinyo mzala. Uzothatha ilahle mzala uligxobe libe imvuthu mzala uxubhe ngalo bese uthatha amanzi uxubhe ngawo amanzi uzobona lizoba shine ngabe izinyo. Hayi ngeke mzala. Ngcono ngithathe imali ngihambe nje esitolo ngiyothenga isixubho ngeke. Hawu mzala, musukumosha imali mzala. Hawu uxubha ngelahle mzala kulezi nsukwana usalana mzala. Hawu isixubho usebenzisa usungale usubuyele efolweni. Hayi ngeke mzala mina ngiyothenga isixubho. Hayi. Okay mzala hamba sithenge isixubho. Awungiphelezele phela mzala. Eish, ah mzala. Inkinga ukuthi mina ngisaphekile-ke yazi la mzala. Ey, hayi okay mzala kulungile ngizohamba. Oh yeah, hayi. Uphatha amaswidi-ke mzala ngesalayo lapha. Hayi khululeka mzala wami. Ngizokwenza njalo. Hayi Mthunzi, usuvukile ekuseni kanjena? Ya, mfethu sengivukile bengifuna ukukhavela bokhokhomeleni masekuseni. Hawu ngeke. Ujahe opopayi uyingqwele. Hayi. Ya baba, bamnandi kabi labo khokhomeleni ukuthi awubazi wena. Angifuni nokubazi mina. Awusho iphi Colgate kade ngibheka yazi. Uy hayi, bengakaze ngiyibone yazi. Okay. Awusho umbona ngisho ukuthi uyaphi? Ushumi uye ngale etoilet. Uthando yena? Hawu uthando usaya esitolo. Esitolo? Wenzani esitolo? Hayi, akangitshelanga yazi, kodwa uthe girl stuff tontoni. Okay. Uskuta yena muphi? Ngicabanga ukuthi ungale ulele. Okay, sure. Sure. Scooter. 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 Yebo bhuti. Ungisiza phela la ntwana. Kusize ngani bhuti? Ngile lapha esitolo fast. Okay, ngethengani? Awuyile kothenga ngifuna ngiqaze uthando ukuthi uye kuba uhamba noba. Okay. Bese ngimbone ngijike ngibuye. Yeah. Okay. Zama ukuthi usheshe ngakubone Thando. Oh, kancane sisi. Oh, uyaphila kodwa? Yebo, sabona bhuti njani? Hawu, ngabe nginamanga uma ngingathi angiphili. Ngiphila saka ngoba sengibona umuntu onjengawe. Eh, ngabe ubani mama igama? Oh, Thando. Thando Ben. Hawu, bangcolozi. Eh, mama lana kahle kahle nginesifiso. Noma ngingasayichazanga igama but ngizocela ukuthi Mina umfana. Balo. Sogcina ngomjolo.